Sanibonani nginibingelele nginamukele kule channel imile production. Okubingelelayo umxolisi umfana kaNdlu umuzwala phansi le enkandla emahlahla amnyama. Mangabe ke uyaqala ukufela channel, cela ungenzele iqiniso ngokuthi uyacofa subscribe, maqeda ukubuka le video ushaw like bese ke uyakhomenta ke kulolu daba kuyinto ke ebaluleke kakhulu kule channel imile production. Ngaza kwethu ngonyaka ka2023 kulwezi sasikade ke sibekeleke umgomo wokuthi ke kuyothi kushaya uJanuary okanye kuyothi kuphela uJanuary ka2024. Siyobeke sesiwu-10,000 kule channel kusho ukuthi ke sobe sesinama subscribers awu-10,000. Njengamanje ke sishoda ngabantu abawu310 ukuze ke sifike ke kulo 10,000. Ngiyacela ke nawe ukuthi mangabe ke ubungakawushaya subscribe ucofe njengamanje okanye ke uthathe ke ivideo noma ngabe yipi ke ivideo ethe yakuhlapa umxhwele noma othe wayithanda noma othe wafisa ukuyibonisa umngani wakho uyishare uyibonisa umngani wakho ubonisa umndeni wakho. Lokho ke kuyowenza kakhulu ke umehluko kuthina. Ngiyacabanga ukuthi nasempilweni yakhe kuyowenza ke umehluko kuningi kakhulu ke okuhle nokusazokusiza nenzuzo usazoyithola ke kule channel imile production ngokukhula kwayo ngaphandle nje kwamavideo kodwa nje ngokukhula kwayo kuningi kakhulu ke usazokuzuza nokusazokuthokozisa ngane kwethu. Ngaphandle ukuthi ngichithe isikhathi angeneke odabeni ke engize ngalo ke namhlanje. Udaba ke engize ngalo ke namhlanje lumayelana ke noMenzi umfuka amabizela waphansi le eMnambithi e150. uMenzi ke nganza kwethu usephakamise ukuthi ke useliqashulile okanye sekuphelile phakathi kwakhe neinsika yethonga media production okuyinkampani ke asebenzisana nayo ukukhiqiza ke umculo, ukukhiqiza amavideo, ukukhiqiza izithombe nokwenza nje konke ngempilo yakhe. uMenzi omaziyo uMenzi ngeinsika yethonga media production. Yenzani na insika yethonga empilweni kaMenzi? Imsiza ngani na? Shuthi ke uma ngabe umculi ulokhu ukhula igama lakho lokhu likhula njalo kuye kubaleke ukuthi ube kakhulukazi uthole nje imanager, uthole umuntu ozokumela, umuntu ozokhuluma ngaphandle kokuthi ke abe novalo ukuthi kuzokwenzakani okanye akuzokwenzeka ini. Umuntu ozokubhekelela impilo yakho njengomculi uphinde futhi aqaphele ukuthi uhamba indlela kanjani nokuthi yipi imicimbi oyihambayo nokuthi yini into ebhalayo la einkundleni ke zokuxhumana. Insika yethonga ke umsebenzi kaMenzi, imsebenzi ubuyenza ke empilweni kaMenzi ukuthi ke ibikade imfakela umculo wakhe online bese ke iphinde ke imkhokhele yona ngomculo wakhe uMenzi. Ibikade kushuthi baba namashares ke mawusayina phansi uyasayina ukuthi mina ngicela ke ngomculo wami ningepheke u20% mina ke nithathe ke u80%. Futhi ke khona ke lokhu ke abakusayina ke noMenzi ukuthi bona bazothola imali engaka yena ke athole imali engaka. Kwenzekile ke uMenzi ke wenza ke ipost lapho khona ekhala ke ethi imali nje akayitholayo ayikho sidalo kodwa umsebenzi wakhe akawenzayo isidudla ungaka kodwa nje imali ke ayenzayo incane kakhulu ngoba ngisho ikhaya lelade seliqalile ngoba desibonile ke ensukwini iqala ekhanda ikhala kubo uyakhala ukuthi ke akasizukwazi ke ukuliqedela xa ukuthi ke akanalutho. Imoto lezade ke esiqala ukuthi ke eyiveze ubekade nje iqeda ukumbongisa ukuthi ke usenemoto. Hawu lo muntu ke nayo ke ayisekho ubekhala uMenzi ethi cha into kanjalo zimhlukumeza kakhulu ke emoyeni wakhe. Insika yethonga yenze njani nayo? Ibhaleke ipost ke kulenzo kuxhumana iveza ukuthi cha sekuphelile ke phakathi kwabo ke noMenzi akusekho ke okusabahlanganisile. Kodwa ke manje umshophi ke usuba kuphi na? Ngoba njalo ke amakhampani ilawa anokusebenza nabaculi isikhathi esiningi anokubahlukumeza futhi ke anokubaphatha kabi. Insika yethonga angisho ukuthi ngikhuluma kabi kodwa ke ike yaba futhi ke nezinkinga noCevuzile kuye kwaba nezinsolo zokuthi ke ifake uCevuzile wazwavela kangaka. uCevuzile uye lo evela njengenkomo ke ediphini ezikweletini ke engenile ecwilile bathi ke wayiculise iyona ke insika yethonga. Ufakazi balolo daba ke asinabo asizokhuluma ke ngabo kodwa nje amakampani lawa asebenza nabaculi isikhathi esiningi anokuthi ke egcine nje hambe gcina sekuba nezinkinga ke ekugcineni. Kwenzakalani ke uma ngabe ke sebeligqabulile ke igoda labo? uMenzi bekade ke sekunomculo bekade ke esewenzile, bekade sekunezingoma ezu6 bekade ke sezenzile kushuthi ke ubezoyikhipha nje kulonyaka mhlawumbe masiyophela noma phakathi kwawo. Kodwa lo mculo ubewenze njani na? Ubewenze wawusayina ngaphansi kwani kweinsika yethonga media production. Same thing okanye into efanayo lento eyenzeka phakathi kweBlack Diamond abafana bangakubo futhi le eMnambithi eyenzeka phakathi kwabo kanye ke noFakaza ikampani ke ekhiqiza umculo. Babekade ke sebeqedile nabo sebebafaka nasezinkantolo bethi abasabadingi bafuna nezimali zabo. iFakaza ithi cha thina sasayina ingoma zethu ezethu sizoyiposta futhi ngeke siyikhiphe ku-YouTube izoqhubeka nokukhokhela thina, ngeke siyikhiphe ku-Spotify, ngeke siyikhiphe ku-Apple Music izoqhubeka ke nokukhokhela thina. Same thing ngeke eyenzeke kuMenzi ke uthe masehlukanile ke nabo labantu ke namhlanje ebusuku okanye nje angisho ngibe specific ngedate mhla ka10
kuJanuary 2024 insika yethonga yenze njani na ipost izingoma okanye ke ifake izingoma ke zikaMenzi ebezu6 lezi ke ebekade ezenze kanye nabo. Njengamanje ke lezo ngoma ke zikhona ke enkundleni zokuxhumana njengoba ke nje uzobona ke lapha emva kwami ke mina ke ngiye ngayithola ke ku YouTube. Ngiyacabanga ukuthi ke no Spotify zikhona na Apple Music zikhona. Lezo ngoma sezokwenza njani na? Noma ngathiwa ke uMenzi usehlukene ke nabo labantu noma ngathiwa sebeqashulile amagoda umculo lo abekade sebewupostile bekade sebewufakele enkundleni zokuxhumana nalo abawufaka njengamanje usazoqhubeka ukhokhele yona ke insinga yethonga uphinde futhi ukhokhele naye ke uMenzi sazoqhubeka ke nokulimala ke umfaka amabizela kodwa ke mhlambe eminyakeni emithathu noma emibili nje hawu uyobe ke esebuyeleke esimweni esezimele esethe phohlo eseziphushela ke umsebenzi wakhe ke ngendlela yakhe. Ngana kwethu lolu daba ke ngiyaligoqa njengamanje mawufuna ukuzwa ke lo mculo kaMenzi ke landela ke lesithombe ke silapha ke emva kwami uzosesha ke uMenzi bese ke uyawuthola ke lo mculo wakhe njengoba unjalo. Phinde ngikutsheleke ukuthi ke na ku Facebook ipage ke kaMenzi le bekade ke uyazi ayisekho uyenzile ke ipost ke wayikhansela wathi ke usene page ke elisha igama lalo ke uMenzi Music lapho khona ke uzothola khona ke uMenzi ushilo ke nokuthi ke uzoba live khona ke nje namhlanje lapho khona ezobe seveza khona ukuthi indoda ke baxabanisile ke onensika yethonga okanye ke indoda ebaphambanisile ikuphi nakuphi cha ushini impela wathi khona umuntu obaxabanisile futhi yena uzomveza ke namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi ke ngo6 ntambama sobe ke sesazi futhi ke ivideo ke ngizozama ukuthi ngiyenze mangabe ke kuudaba ke uqatha okanye ke udaba ke obambekayo. Ngana kwethu ngiyacela ukuthi ke ngihoshuke njengemfe siphume kanje nawe ke uphume kanje. Ngethembe ke ukuthi ke ngizoyibona ke comment yakho laphana kanti ke futhi ke no subscribe wakho ngizowuthola ke namhlanje. Ngiyabonga, sale kahle.